wehloniphile umama watapani into zokupenda nazenzani into zokupenda ekhaya bayigqiba sigqithwe enzansi benze bangayibona abantu amaphoyisa oh thina ekhaya yabo ingane endala yathi yena 400 yahamba ebuye ebhosi isiphethe into ey'ningi yayihamba ngey'nyawo yodwa yayiphethe into ey'ningi yayiyothenga noma yayiyotapa eyotapa nayo ngelanga lokutapa nababona abantu babuya bethwele khona abanye babuya ngemoto sisami babuya ngemoto akaze baginqe wabona ukudla wabona icathulo nobhiya batapa nobhiya thina ekhaya abangane asekhaya le ndala engiphathele iy'cathulo zesikole etapeni sizoqoqothela ezintsha nje thina babathaba wayekotapho wabuya nobutshwala ikhona indawo edayisa utshwala nebhoksi ka-1 nantapanga nini mina ngadla ekhaya kwadlula amaphoyisa athini amaphoyisa kwakukhona abantu abatshwalile ngizomshaya-ke angizange sakuhlalwe ehlalweni aphethe kanje